Unina wengane kaSenzo Meyiwa umculi wakuleli uKelly Khumalo uthi lisezithebeni abameli bakhe udaba lwezinsolo zokuthi waqasha izinkabi ukuthi ziqede ngoyise wengane yakhe ngo-2014. UKelly ubephawula ngezinsolo ezivezwe ngumholi wethimba labaphenyi becala uBrigadier Bongani Gininder ngenkathi ethula ubufakazi phakathi enkantolo. UGininder umangaze abantu abaningi ethi ummangalelwa wokuqala umuzi kakhulu lesibiya nowesibili uBongani Ntanzi badalula uKelly njengokuyena wabanika itoho lokujuqa uMeyiwa. UGininder uthe uKelly Khumalo wayefakiwe ohlwini labantu abakufanele beboshwe, kodwa-ke abashushisi bakhomba okuthile okwakushoda. UGininder uthe uKelly wayenezinombolo zocingo ezine noma-ke angawatshelanga amaphoyisa ngazo, nokwavela ukuthi wayesebenzisa ididiyele izinkabi. Iphephandaba lithole noma-ke lithinta uKelly baqonda nezinsolo wathi-ke konke kuphethwe yimeneja yakhe uKhothato Tsotsetse kumele-ke kubuzwe yena. Ngalesikhathi ethinta uTsotsetse uqinisekisile noma-ke waqinisekisa ukuthi udaba lokubameli abasafuni-ke ukukhuluma ngalo kakhulu. Siyaqonda ukubaleka ukuthi zonke izinto zihlala obala, kodwa sikwazi ukuphawula ngecala eliqhubakalayo. Ithimba labameli bethu liyalisebenza lolu daba futhi-ke silindele ukuthi-ke uhlelo lwezomthetho luqhubeke ngendlela, kusho-ke uTsotsetse. Uthe-ke bayaqonda ukuthi umphakathi noma-ke umagange ufisa ukuzwa kabanzi ngodaba, futhi-ke kuzokwenzeka konke kobala uma-ke isikhathi sesifikile. Umeya wadutshulwa wabulawa kubuka Kelly eFosrola yaseGauteng ngobusuku bango-October 26, 2014. Kuvela ukuthi umeya wadutshulwa esifubeni inhlamvu yaphuma ngemuva, waphuthunyiswa esibhedlela, kwatholakala ukuthi-ke wayesethule. Bahlanu kabalisa ababoshiwe ngaleli cala lokufa kaMeyiwa, futhi-ke bayawaphika bonke amacala babeke wona, bathi-ke babhecwa ngobubende inyama bengayidlanga. Umbuso ume ngestatement othi-ke zabhala abamangalela bevuma amacala, kodwa-ke sebeyaziphika manje icala-ke lisesigabeni lapho kubangwa khona ukuthi izitatimende zifanelwe yini ukwemukela njengobufakazi benkantolo. Umbuso ubeze uGininder ukuzofakaza wasephonsa imibuzo ngabameli-ke babamangalelwa. Ngaphandle kwempendulo kaKelly kodaba-ke ubeqhubeka ebhala kwiFacebook eshabulela abantu abamhlokolazayo ngalezi zinsolo. Ubesho ukuthi-ke uzothola ababili nje azokwenza ngabe isibonelo, esho nokuthi-ke abantu bajwayelana kabi. Ubuye wabonakala-ke kwividiyo ekhala ngokuthi abantu-ke bayambingelela bese-ke belokhu bemduduza ngokuthi akaqine, akazi ukuthi-ke kuhlanganaphi lokho ngoba-ke uzijabulele yena. Udadewabo kaKelly uZandi Khumalo owaphefumula ngalolu daba kwi-Instagram ethi-ke umi nodadewabo. Mina-ke ngiyoma nawe ingunaphakade ngoba ngiyazi inhliziyo yakho, futhi-ke ngiyazi noSenzo umi nawe lapho okhona. Uyazi-ke thina-ke singamabhubesi asikhathazi-ke noma-ke asizikhathazi ngemibono yezimvu. Wayesetheka-ke uKelly Khumalo. Fisa ukuthi izuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba, hlangana lapha kwi-comment section.